unomfazi angikhuluma indaba lezintombazane lezo ezikhambia la nithola la emgaqweni nabathi ngifuna senze into yabona la ugcwele ukudlala bafa ngidlala lalela no sengifuna sithathe sona lesikhwama ngathi ikhona imali mabafema khuleka intshentshaba zomfazi wayekephi umfazi sigijima ehlathini wayekephi umfazi sigijima ungangikhombi wendoda ungangikhombi wendoda imanini bafethu ngifuna ubafo mina ngijuluka ngibe mali wendoda ethole imali yakhe ibe ngango 10,000 ngenyanga because if ngibala lemqasho lenekhokha 1.2 u7 imali enkulu kabi plus nesitolo plus necar wash mina imali engenza ngenyanga 15,000 angeke ngitshele ukuthi zonke lezi zinto enzo 15,000 lalela uba manje ngizokwenzela nje umzekelo ngizokwenzela nje into esengifuna ukuvala ishop ngicela mfowethu ngoba le mali le awufuni ukuyikhipha angifuni ukukhiphisa ngendlela engekho right bafu angizwa angifuni ukukhiphisa ngendlela right le ndoda ifanele ithole imali yayo le ndoda Nginibingelelayo umthokozisi utshitshila amajongo sintaba ikhonja bakhangela into emhlophe ngabamnyama ngabe yavelaphi bathi sikhinde esincane sigqoka ingane kuphela umuntu omdala akasigqoki wasigqoka sizomxeka hey ngithi ke ngicela ukubonga nje kakhulu uSumzansi Reality Story kulabo ke abayipressile inkinobho masibacela ukuthi nje abathi nje subscribe bafowethu siyacela ukuthi niqhubeke njalo njena ngoba kunalento esithi masiyibuka lana ivideo igijima ko 80,000 viewers abantu abayiviewya kodwa ama followers ethu asemancane kakhulu nje nina ongakwenza siyakunika igunyo mahala ha akekho umuntu ozokucharge imali ukuze nathi sikunike ama video nezinhlelo zethu ukuthi umzansi Reality Show ukuphatheleni siyacela ukuthi ke inalabo abafisa ukusibhalela mabengena lapha nepage lethu ku Facebook kumzansi Reality Story bebhale istory sabo bese bephinda futhi beshiye inombolo yabo semthing na TikTok nakuyo yonke indawo masubhala inamba yakho ukuze sikwazi ukubuyela kuwena sikuluzo lakho udaba kanti engithe mina njengamanje njengoba silana ake singene sibone lo osibizile namhlanje ngiyabonga Mzansi Reality Story silungisa isizwe siklina isizwe kanti igama lami ke umthokozisi utshitshila amajongo sintaba ikhonja bagangile inhlune emhlophe ngabamnyama ngabe yavelaphi bathi sikhinde sincane siqokwa yingane kuphela umuntu omdala akasigqoki wasigqoka sizokuxeka bafowethu sibhalelwe insizwa lana nodaba elithanda kuba bucayi kodwa ke ngizoyinika ithuba kube yiyona esichazelayo ukuthi ngabe isibizele ntoni mfowethu angikunike ithuba ubingelele ababukeli Cela ukunibingelela ababukeli emakhaya ngibhalela kusasizwa igama lami nguSandile ngwakathuli isibongo bengifuna ukuzosizeka mfowethu usibhalelile udaba lakho silibonile mina ebengifisa ukuthi ke ukwenze njengamanje awusichaze isitori sakho uchazele ababukeli bemzansi Reality uchaze nje ukuthi ufisa thina ukuthi senze njani esitorini osibhalile uchazele ababukeli ngizochaza kanje okungiphathe kabi empilweni yami benginomngani ebengihuzuka naye ngiphanta naye ngenza zonke izinto naye njenge-out sithe senza izinto zethu sasesithola bathi kusuke suke shaya ipop ngalela gama lena sithola imali enkulu sayikhatha le mali waba neyakhe namhlambe ngathi 1 minute enkulu impela sakhatha ke ngendlela sakhatha ngayo wahamba neyakhe nami ngahamba neyami sasehlukana wasebanjwa ke na ngendlela yakhe wasebanjwa yena amaphoyisa mina ngangingekho ngaleso sikhathi tholakalanga yami imali sathi sesibanjwa naye wangikhipha namsabanjwa emva kwaleyo nto yena usephuma kuqala usegijima uyodla le yamali uphuma kanjani kuqala niboshwe kanye ntomdala ngazi shuthi into zakhe yena zamlungela ngoba mina ngendlela engenza ngayo shuthi ukuganga kwawadlulela kumina ngoba kunezinto engangizenza njengoba ngangiboshiwe ngangafani naye ejele kunezinto ezirong engangiqhubeka nazo shuthi yena wayengazenzi lezo zinto okwaqhubeka ekutheni mina ngigwetshwe isikhathi eside nginesaka ingakho aphuma kuqala okungiphatha kabuhlungu akasafiki nokuzongibheka-ke njengomngani wami ukuthi hayi bafo nazi lezi zinto ezidingakalayo njengogwayi kanjena kubuye kufuneka ogwayi laphayana asafiki angisamazi angisamboni sengizwa ngendaba nje
ukuthi umngani wami manje unomuzi, umngani wami unjena unjena. Ngiphatha kabi leyo nto ngoba bengifika manje lokishini anginalutho. Oh wena usuyaphuma kuphuma nini ematilongweni? Mina ngithe bengiphuma lo Treze soboshiwe naye. Ngiphuma sekuthiwa lo muntu usenamathaveni, usenamakhawashi. Angamboni. Namakhawashi. Namakhawashi. Oh. Manje kunzima ukuthi mina ngiyele kuyena ngoba manje angisafuni ukubuyela emuva. Imanga bafuna uyangidida nifike nanikwa lo nyaka eninike wona. Waphuma yena kuqala wena wasala wadonsa u3 years. Wasala ngadonsa u3 years. Okay, ngifuna siqondise lapho bengadideki ababukeli. Ngoba manje izinto esengizwa ukuthi uyazenza akangibhekeli mina bengifike kuyena ngumfo wabo kufana nokuthi manje ngase ngivakashile kuyena. Okay. Usefika nje anqena ukuthi athi ngoba naku ngithi ngikhala ngemali yanginikeza ibhakede nensipho kodwa lo muntu lo hawubafu. Usuphantela yena manje. Sekufana nokuthi manje ngiyasebenza kuyena. Ngimbuze ndoda phela sasebenza nje. Ongokwami phela. Akubuyele ngakuwena. Akubuyele ngakumina. Kucaca ukuthi hayi manje into efuna ukuyenza yena shude unyusa amandla ufuna mina ngiphinde ngilwe futhi. Ukuze ngibuyele emuva kanti angisafuni ukubuyela emuva. Ngisafuna ukuba umuntu onjalo ingakho ngithe umuntu omdala angilande wena suke nawe sohamba uyongikhulumela naye. Manje into engihlekisayo ngazi ngikuzwa kahle wena uyafika uzomcheck uma ufika umchecka usuwumuntu oseyibambe itoho la angisa-understand kwayimina usuthunywa ama-ayisi sengithunywa ama-ayisi kodwa u-accuse wami lo muntu sahuzuka naye sigijima naye zonke lezi zinto sisenza naye ayikho into angayazi ade senza naye kodwa ekugcineni khona le shandise nishayayo mfethu nithi ayikho ngaphandle but yena uyenze yaba ngaphandle manje basho kanjalo manje kuthiwa ayisangeni masiko ayisangeni masiko zisho kanjalo ke bathi ayisuke ingasangeni ke masiko manje angazi ngizokwenza njani nami angisafuni ukubuyela ejele udaba libucayi bafo libucayi kodwa ngizolisebenza bafo ngoba ukufisayo wena ufisa ukuthi at least ekunike okuncane ukwazi ukuphila nawe ngiyazi sibabonile lokho amabhuda amadala amayiphuma ejele athwala kanzima ahuzula kanzima uthola ukuthi lokho ke noma uloko uthi akusanyiwe umsebenzi abawutholi nani nani so wena besingekho isidingo ukuthi uzuze uyom-approach uthi hayi bomfethu bekufanele ukuthi mawuphuma nje ekugqokisa brand ube out mfethu asinazo shine indawo namba abantu engibaziyo life goes on okay ngiyakuzwa bafu ngiyakuzwa njengamanje siyaphuma sekule ndoda le sibuya na sixoxa nayo yenza ubulungiswa uthole lokho okudingayo ngicabanga ukuthi udaba lakho lusho njalo ngangijabulisa impela ukuthi ngizwe ukuthi yena ngokwakhe isithini isinqumo sakhe khona azonginika kona noma cha ngoba mina ngiyafisa ukuthi kube khona ukuze singaqhelelani ngoba phela bese ngingakwenzi okurong ngoba siqhubeke nomngani bethu kahle nje bafo ngikuzwile babukeli nizwile le ndoda ibika udaba oluthanda ukuba nzima mawumfana ke uyazi ke siphila ngokuganga ugcina usungena ezinkingeni uyavuma ubafa iphutha lakho kunezinto abazenza kodwa ekugcineni njengamanje uyaconfessa la uyinto errong ukuthi ezoconfessa but udenga ukuthi enze ubulungisa umfethu enze iqiniso njengoba esho ukuthi ayikho ngaphandle njengamanje sinjani singaphandle okay bafowethu sicela mfethu ukuthi nisilandele sihambe siyobona umfowethu lo ekhulunywa ngaye sizoshoda ngegadi ngoba ngiyabona ukuthi ngathi kuzothanda ukuba nzima kufanele ebuye ubafo simlande ebe igadi lesibili ngoba angeke ngikwazi lo ngigijima bafowethu cela sivale sihambe siyobona umfowethu la ekhona ngiyacabanga ukuthi ukusuka kwethu la ukuqonda siye khona bafo ngawuthi uzoba right ake sivele sisukume sami bafethu angifuni ukudlala mina yiwona lo musho hayi wona qoqo shosho ikhona la ayikhona impela hayi bo lamadoda moja hamba kanjani basukube sePakistanini kuvela ngewindi vele hamba kahle bafo hayi bo no thini ba ukamkela namakamera bafosekwena baba ngicela usidedele singene ngaphakathi bafo mase sikwazi ukukhuluma ngiyacela kamera pho ngiyacela ngena ngaphakathi desa ngeke ungani bra wakho angimazi thini pho sho tshena shit mathiningi Mzansi
Sibonge ubhuti useze wasivulela la ngaphakathi. Bhuti Fokajani mfowethu. Sithe namhlanje sikuvakashele mfowethu. Mfowethu. Yeah, ngicela mfethu ubingelele uyichaze nje igama lakho nesibongo sakho vele sisitholile ukuthi lajali la ekhaya. Mfowethu ngibonge kakhulu ithuba. Igama lami ngukwanda Jali. Ngiyabonga nje ukuthi unginike ithuba lokuthi ngikwazi ukubingelela ababukeli lapha emakhaya. Ngiyabonga. Okay mfowethu, ngifuna nje ukukuchazela kabanzi ngoba ngibonile ukuthi unakho ukudideka kancane. Mfethu uyamazi? Ngiyamazi, ngimazi kakhulu. Umngani wami, umngani. Ubra wakho. Okay. Mfowethu ubafo ke usibhalelile la. Thina sisuka kaMzansi Reality Story silungisa isizwe. Sisuke silungisa isizwe ke mntaka baba. Kunokulungiswa ongakubenzanga kuyena. Ngeyivalo zenuke ayichazile. Kodwa ke ngizomnika ithuba ubafo njoba nisho ukuthi niyazana ubra wakho but ke angifuni umhambela phambili. Kukhona la ngomhambela khona phambili. Njengamanje ngicela nje bafo sonke lesi story ubungichazela sona uchazele umfokajali lo. Wakithi uyaphila wakithi. Ngiyaphila mngani. Hayi, alikho libi. Into engilethela kuwena bafo ukuzolungisa isimo engiphila phansi kwaso ngithe ngiqondisa ulimi. Kahle kahle ngisabile ukuza kuwena ngihambela ngingedwa ngizoxolisa ngokwenzekile ukuthi ubone sengiqhamuka namakhamera sengiza kuwena ngizolungisa lesimo. Bafo uyalazi udaba entweni ade sisenza sisonke njengoba ngibuye ejele ngicela uyabona nawe ukuthi anginalutho. Ngakho ngithi angizoyicelela kuwena kuloko kwaziyo okuyimfalakahlana yethu sobabili sasigijima sikudla nawe ukuthi ke ngiphe nami phela ngoba ngiyabona ngathi kuwena impilo ngathi iyaqhubeka. Okay bafo lokho akusho konke uyakwazi noma ngimbona ukuthi angazi uyamsabisa yini khona inokumsabisa ngibone noma uzakasakusho nje ngoba kade echazela kumina. Kulokho akushoyo kukhona okwaziyo. Yazi lento lengazi iyahlekisa lento. Manje mngani nami entweni ejule kanje impela mfethu. Wabe ubiza abantu bamakhamera ungazange mina sikhulume njengamadoda ngendlela esasicina ngayo. WhatsApp amakhamera mfethu uthini manje uthi angibuke yizwe ukuthi senzani ngale ngaphandle. Ungangizwa kabi bakithi ngithebe ngibuka ngendlela mina sengikhuzuke ngayo nangendlela engifike ngaphila ngayo ngaphakathi. Bengiza kuwena ngizosuke ngikhiphe lokakudinwa kwami. Engibuya nawo lapha ngathi okungcono angihambe nabantu abazokwazi ukuthi bafike bangikhulume ngoba mina ukukhuluma kwami mhlambe ngibona izinto. Ngoba phela ngendlela sikhuluma ngemali. Okay, yeah. Imali. Ya waqala kwayigwa. Yabona manje bafo. Nami bengafuni ukujombe ngathi manje mhlambe kugwayi noma yini. Mfethu kukhulunywa ngemali la. Khuluma ngeshelede. Kunesikoni enasishaya ngithi. Yakwazi lokho. Sayikhatha sobabili. Yeah. Kunjalo ngiyayazi. Uyayivuma lonto. Yeah. Okay. Mfethu, ngifuna nje yabona nje ubuza nayo izo nayo ungamsabi mfethu sikhona mfethu sikhona. Yabona mfethu mawusibona ubona le ndoda ngisuke ngikhona bafo. Njengoba ngikhona ke bafo la ngizofuna ukuthi ngihambe nayo nami into ongangipha yona ukuthi nami ngikwazi ukuthi ngilale ngidlile njengoba ungibona nje manje ngingenalutho anginalutho ngihlezi ngifika kuwena unginike kwamatokhwana ngiyavuma impela uyanginika kodwa anganilisekile bafo ngiyakudinga futhi ngempela ekutheni ungisize noma unginikeze lokho onganginika kona. Usayiboss. Usayiboss manje. Sengiphethe. Bafo? Hayi, izinto zenzeka nje mfowethu. Okay. Angifuni uqamba amanga. Lona mfowethu elenzile iqiniso. Wanginika umgodla wakhe ngoba wami ngabanjwa nawo. Lenzeka iqiniso phela nawe bafo lenza iqiniso bafo. Lenza iqiniso bafo. Anti iqiniso into enjani iqiniso? Ngicela ungizwe mfowethu. Ngicela ungizwe. Iqiniso mfowethu ngizolenza mfowethu.
Nini phela lo muntu lona wena ngifuna ngihambe enkulumeni kabafu uphumile uphume wena kuqala wena wasala ngapha bafu kumnandi bafu gqoka amakhaveli buka kumanje uthi angithatha kwa iyona le imali bafumana siyakhuluma bafu gqoka amakhaveli akumnandi ngelwehlisa umoya bafu yabona kumnandi ngilana vele ngizokukhuluma uzoyithola into zakho nini sikhuluma indaba yokuthi nini uphumile ubafu manje uhleli unyaka wonke wena umnika amabhakede uthi akawashe imoto ekuwashela imoto lapha ekhawashe yakho wena unezinto esikoleni kwisikole yabona thina uthi ngibeke ngesilungu thina you are not supposed to be here akufanele ngabe sila njengamanje sizojumpisa nithi inombolo izojumpa nithini njengamanje sokhuluma izinto ebengizenza nina nobabili kodwa namhlanje sesithola sesila ngenxa nje yento ukuthi umuntu uma esebona imali uvele evuka umhobholo umona ngenxa ukuthi wena kwakumele nje nihlukanise le mali ngoba uwena sekuqaleni imali ize yathathwa ingenxa ukuthi wena ijumpile kuwena waphinde wakhomba lo yazi mhlawumbe ubuzo sheshe uphume ejele engaboshwanga lo ekubhekelele njenge-out yakhe enza ubulungiswa baba mfethu izinto zenzeka ngoba phela mfethu hey nayo le nombolo ekhishwe mina nandoda yabamba njalo so manje izinto ngendlela ezenza ngabe ngiphuma ngaphandle ezaba fast kanti nami imali angisayazi imali ngayitshela ukuthi ke ngizomphesha ubra wami uphumile mphezi weza ngenhliziyo ukuthi vele into ekhande wena baba wena bafisa usaqhuba kona ukudelela lo muntu uyadelela lo muntu ngiyekeni lo muntu ngiyekeni ngimthinte lo muntu mana ya ngicela ungiphe isikhathi okwamanje esingakanani bafu bafu ukuthi ungiqhamukele ngenza mfethu ngisaxakwe ikweletu mfethu kuningi bafu wena ezami inkinga bafu ezami inkinga wakho ungakakuhlanganiseli mfethu ngicela ukuxolisa ngalokho kodwa mfethu ngoba sabandawo unonyaka ubafu ephumile awube inhliziyo ndoda ngizolungisela into nini bafu sikhuluma indaba yokuthi nini yabona manje ngikhala ngeyikoletu bafu ngicela ubala amabhizinisi ongitshela wona ngicela ungibalela amabhizinisi owashiya ukuthi unawo uthe unekhawashi nani bafu wena unemqasho wena bafu unamanga necontainer khuluma phela ndoda unemoto esebenzayo ngamjondolo imoto upha abasebenzi upha bakho unana imoto futhi ngeke lo muntu uyadelela ngeke mina ngikaze ngikutshele lonto bafu bakutshela lonto angithola umashisa imoto nje uyathoma imoto engizike washa mina kubangani bama akakhulumi nami yena othanda ukuyiwashela imoto wena so manje no bafu shithi uyakujabulela wena ukuthi ngasale nje akazi nje akhulume nami ngalendlela akhuluma ngayo uyajabula lo muntu uthi ngaboshwa uyakujabulela ukuthi ngasale ejele wena waphuma something I don't understand that kuwena uthi wena ukefika ezofuna amatoho like kanjani mfethu wazi kahle ilazo yakho umjida wakho mfethu benikuzuka naye uzothi wena kade lentuza indaba umnika amatoho mfethu ngibhayisekile nami lami ngiphuma ngaphandle mfethu ngahuzuka so uphume nje nami vele sengihuzukile mfethu ingakho ngakwazanga ukuthi ngikwazi ukumphesha ngento zakhe nami bengisabamba umoya ukuthi ngoba nakhe sathule ngibe ngimhlanganisela into zakhe nje wayebulinda uthi ekhulume mfethu ngento yakhe phela ngini kungokwamba ngizokhuluma ngithini ngoba manje akufanele ngabe ngiyachaza umfowethu lo savumelana walenza iqiniso into zakhe lezi ngiyithathile letho ngokwami ke bafu ngoba savumelana phambili sikhulumisane njengamadoda hayi ukuthi angilethe la kumakhamera okay uyazi ukuthi lento esiyenzayo njengamanje inganibuyisela phakathi etilongweni yazi lonto singanibuyisela ejele lento esiyenzayo thina ukuthi ukuba wena wenza ubulungiswa wathi mayiphuma ejele wambhekelela ngalokho ozombhekelela nginesho ukuthi kukhona imali bungamjabulisa ngayo mfethu awubambela or nakho ukuthuna ama-Uber or mfethu asitholi site sakhe emqala uyenza leyo nto ukuthi sigcine sikwele ngaphathi uyisaphi lento kula makhamera no because wena uthatha lokho uyijikelezisa lento bukisa ngami uyaswenka mina kumele ngilandele wena ubuswenkele mina ngiphatha uplastic okay ke mfethu mfethu ngizongakuzwa lapha angazi mfethu ibhlungu lento ngicela angazi mina ngayenza mfethu njoba ngenalo ukuthi angisafuni ukubuyela emuva nawe uyabona mfethu angisafuni ngiyakuzwa nawe lapha ekhawashi mfethu ukuthi kubheda kanjani mfethu nawe uyabona ukuthi ngendlela engiphanda kubheda kanjani icontainer lapha lemjondolo le bafu akusiyona imjondolo bafu emva kweminyaka emingaka bafu kuzulele ukuthi akusiyona imjondolo
kuyolunga nini-ke kule minyaka emingaka esengiyiboshiwe mina wena uphumile ayikho into eyenzekayo hayi ngizokuhlanganisela into zakho bafo sifuna thina la masisuka manje ubafo fanele ebe grand yabo uwe wena uthini manje uthi uyabhema uthi uyabhema uyadelela ke mana uyadelela yazi uyadelela ngiyeke ngimbambe lo imali ngicela uyekele mina bafo ngicela uyekele mina kulento bafo ngizwe ngawo ukuthi ubafo ufika umwashisa imoto umnika itohwana ebheme wena umcindezela mo why ungamcabangeli indaba zo rehab recover njenge out yakho mfethu asingenelane ezitolo sibambe izinto ezincane mfethu mfethu yazi ngicabanga ukuthi njengoba kunama Uber kanjena mfethu mhlambe nawe udonsi Uber kodwa nayikwazi ukubheka ngoba unezingane mfethu why ungayicabanga into kanjalo yabona ukuthi wena ube nomono ube nomhobholo ya mfethu ngayibeka ngendlela oyibeke ngayo kodwa imali uma usuke wayiphatha esandleni ungakazi uyiphathe kodwa uthi umfowethu mfethu njengoba ngisho ngisazokubhekelela mfethu bafo yabo manje uthi umfowethu siphila ndawonye bafo ngicela uhlale kahle bafo ngicela uhlaliseke ngazi ke bafo mhlawumbe lento ufuna iphele kanjani ngoba ngiyabona ukuthi bafo vele kufanele ngabe iphele ongokwami lalela uyayichaza lento yabona mfethu yabona bafo ngifuna ukukutshela uthe wena umthuma ama-ice ngiyacabanga mhlawumbe ukumthuma nanokuthi akawusaka kokosele nenyama ibe befuna ukuthatha something wrong esifuna ukuthatha ithuba lokuthi ekususe emhlabeni yini engangitshela kumngani wami usefike kangaki kuwena mfethu angifuni lokho siphikisana ngalonto mfethu washiya imoto zakhe egcekeni kangaki okay bala ngimake mfethu ngifuna siyayivala manje unekhawashi lo muntu unecontainer uyiPakistani la unecontainer la unemali yonke lo muntu unemqasho umlungu unama Uber u3 mangaka u3 ngayigcina nini lento ayigqokile mina ngayigqoka nini ngiboshiwe okay mana seshintshe ingane lezi zinto esengiyibalile ukhala ngemali uthi imali awusenayo ubafo njengamanje udinga rehab vele yes ufuna ukuba right ufuna ukufana nawe ufuna naye iqala impilo kabusha ekwazi naye ukusupporta izingane zakhe yayidinga le mali baba hayi ngiyezwa ngiyayidinga yiphi iplan ozoyikhanda baba thuna iplan baba yiphi iplan ozoyikhanda hayi angikho safe le ndoda angiyiqondi ngicela umela uchaza ukuthini ungabusasukuma bafuna ngiyacela ungabusasukuma le ndoda le ukuthi hayi uchaza ukuthini ukuthi sophika njengamanye amadoda kahle kahle ufuna ukuzobukisa ngawo ngakabuki wena odala ukuthi ubukise ngawo ngicela bethu uqhamuke neplan njengamanje ngisiqoqe uchaza ukuthini webafu uchaza ukuthi khona la sazohlangana khona mhlawumbe ngemumva kwabafowethu noma siqede manje le nto siqede manje ngiyabona ukuthi ngiyabona ukuthi inkinga mfethu kanti manje ngiyacela ngingakade ngicela igadi kodwa uthi umfowethu wena umfowethu yini unganginiki imali yakho yini unganginiki imali yakho yini unganginiki kuyobe sekubuye yiphi inkosi yakabani lokhosi obusibuyile ngilambile mina kuyobe sekubuye yiphi mfethu yabona umuntu mayethu ulambile usuke elambile mfethu sizonde ndoda njengoba bese ngishilo mfethu mina ngifuna uthuna iplan baba thuna iplan baba usuba sesibalile ukuthi nani thuna iplan angifuni la siphume singazi sisiphetheni cela ungisize bafu angifuni ukubuyela kule yanto ukuthi izinto ezenzakala mfethu ayikho imali engathi bafu mhlawumbe mfethu ngamzama nje mfethu noma 1000 mfethu ngenyanga cela ukudlala wena nyamuza lo muntu uyangidelela ucela ukudlala wena baba awuthi kuphindele usutshelwa yimina umuntu akamkhulu yabona ama city silungisisiso ngisuke silungisisiso ngisuke ngingadlali ngempela yabona lento sitshela wona is bullshit uyasidakela yangizwa uyasidakela udakelwa mina ke lento esho ngeke nifike nina nishaya isikole namhlanje uzotshela lona ukuthi wena uzomnika 1000 hey wena get a fuck wena buka la sizodayisa imoto noma ubafo uzoconnecta emqashweni wakho manga kama room emqasho wakho khuluma ndoda hayi ngeke lokho anishangani nakho lokho bafo njoba ngidlala angizili kuzodlala mina ngizwe sengikhuluma nawe ungakhohlwa ubafo ngoba ngidla ngizomkhulumela uyangizwa mingaki umqasho yakho u7 ewu2 yakhe bakhokha malini ba irent yakho nemalini sizokulandelela if ukukhuluma manga ho imalini bayikhokha rent
850. Yabona thina bafuma masisendaweni sisuke sesiyenzile i-research sihambile sayibona imiqasho yakho senze i-research sakuthola ukuthi imalini imiqasho bakhokha 1.2. Hayi mfethu ngisazoyinyusa imiqasho kodwa Mina utshelwa yimini ukuthi emqasheni wakho kukhokha 1.2 sesiyenzile i-research ubafo njalo lemqasho u2 kuzoba imalini o 1.2 aba u2 is 2400. Kodwa bafethu njengoba bese sikhulumile bafo yabona mina bafo isecond into engizoyikhuluma nawe ukuze ingajump sijumpile vele safuna ukubuyela emuva lalela ngijamuza ukuthi chaza sasafuna ukuyema mnika into yokuphila ukuthi ngeke bafethu ngeke even lo 2000 lo 2000 mncane bafo mncane ngiyakhala bafo emalini engaka esayikhathi ngakwazi ukuyi-afford ukuthi yashona phansi imali bafo kanti imali wena wenze njani wayenzani imali bafo asinqamula istory ngeke le mali incane bafethu at least bafo ngenyanga kufanele ethole at least wapheka kwayona le mali lo edlayo akusiye yakho bafo iqiniso yalazi bafo imali no imali yadleka mfethu kodwa ke mfethu khona umunye line enginawo mfethu sangahamba social science ngithe bafo angisafuni akasabuyele emumva bafo 90 into engiyifunayo bafethu ngifuna ubafo ethole imali at least u10,000 njalo ngenyanga wena nama-Uber mina ngushayelile u-Uber mina ngiyazi ukuthi u-Uber ngenyanga wenza malini yes unesitolo wena une-car wash wena so unemqasho shouthi wena usungahlula kunika nje lo muntu noma 5,000 noma 10k hayi ngisazokhuluma nonkosikazi ngizwe ukuthi unomfazi unomfazi angikhuluma indaba lezintombazane lezi ezikhambia la nithola la emgaqweni nafana ngifuna senze into yabona la ugcwele ukudlala bafa lalela no sengifuna sithathe sona lesikhwama ngathi khona imali hey mama khuleka intshindaba zomfazi wayekephi umfazi sigijima ehlathini wayekephi umfazi sigijima ungangikhombi wendoda ungangikhombi wendoda imanini bafethu ngifuna ubafo mina ethole ngijuluka ngibe mali wendoda ethole imali yakhe ibe ngango 10,000 ngenyanga because if ngibala lemqasho lenekhokha 1.2 u7 imali enkulu kabi plus nesitolo plus necar wash mina imali engenza ngenyanga 15,000 angeke ngitshele ukuthi zonke lezi zinto wenza 15,000 lalela uba manje ngizokwenzela nje umzekelo ngizokwenzela nje into esengifuna ukuvala ishow ngicela mfowethu ngoba le mali le awufuni ukuyikhipha angifuni ukukhiphisa ngendlela engekho right bafu angifuni ukukhiphisa ngendlela right le ndoda kufanele ithole imali yayo le ndoda mfethu iqiniso uyalazi uyakwazi mfethu umuntu mayithi umuntu Brian ngiyofana nawe mfethu sothi yami ngiyofana nawe mfethu kodwa wena masungasalenza iqiniso angithi ubafu lokhu zari Brian but yebo kufanele ukhande ivari mfethu thula iplan njengamanje ubafula ambile eswini khande iplan njengamanje khande mfethu lento yenza is wrong bafu wrong shona iplanning nanga ubafo manje uyakhala ulambile uyakhala mfethu uthi uyibona ecule kuma drugs but wena uzokhuluma lamasimbo washo uzothola imali engakho kodwa phela mfethu for ukuphila mfethu for ukuphila sokwesikhashana uthoza umnika 15,000 ngenyanga cha mina iwona engikwenzayo ayikho lonto bafo ayikho lonto mfethu angidlali la noma ngithi angidlala ngidala mfethu ezintweni zami nema insurance mfethu ngenze njani bafethu ngoba lezi zinto seyikhona imali ayinawo umshwalense lo ngitshena ngawo uyathelela lo muntu uyathelela lo ngizothi ufuna ukumbulala futhi uzofaka umasingcwabisane manje uzofaka yini unganginiki imali ngidlalele imali wena lethi imali ngidlalele safuna ukukhanda imali lalela mfethu ngiyayivala ishow manje imqasho ngiyenze yakhe makuthi kunamaphepha konke ama-10 nani ngizoyithuna yakhe and lokho ngizokulandelela unyaka ukuthi imqasho ikhala kuye yini bafo wena lalela bafo wena ngifuna ukubona ifamily yakho ngifuna le mali le itholakala ibe neqiniso einganeni zakho iphinde futhi nakulo mali unikwe yilaba bakini ngoba ngiyabona ukuthi nawe uzama ukukhava impilo but kuze kungabi kulesi simo esenzeke kulo ingane zakho kufanele yiphile ngiyayivala ishow manje ngiyangithola bafo bafo imqasho kuzobeka lo ebuyela imali makuthi khona ukuphikisana okukhona bafo ungafuni sidlulele ngale ngoba mase singale suke singasadlali mangithi ngusikhinde sincane esigqoke ingane kuphela suke ngenze lo takalane bedlale ngaso kuphela mase aqoka umuntu omdala suke sizompintsha ngiyayivala inkulumo bafowethu ngiyavala bafo ngicabanga ukuthi usuhappy manje ya le ndoda mayikunika inkinga my dog nazi izinja zami
uzoyibamba zimdedele. Nami ngiyindoda ya ngoba, khuleka ngiyindoda bambe mfethu angifuni ngoba. sinizivuselele izinombolo zelo ndoda nani nani. Bafethu ishow seyivala. Ngicela ukuyivala ishow bafethu ngicabanga ukuthi okunye nokunye selokhu silandelelana nje. Thank you ngiyabonga kakhulu.